Owesifazane wayephethe ingane yakhe ngebhadi washibiliwa wawela emfuleni owahamba ngamandla waguguleka ngenxa yamanzi ayinamandla. Waze wafika ekujuleni ngomfula egatshani elincane emfuleni lanika owesifazane ithemba. Wazama ngakho kusemandleni akhe ukubambelela kuleli gatsha ukuze ezothola ibhalansi necontrol. Walinda emfuleni for 10 hours ngebhadi aqhamukanga muntu ukumsiza. Amanzi ayikhuphuka kungekudala uzogulisa. Nawe uyabona ukuthi akusekho manje azokwenza uyagulisa. Wasebuka phezulu impophomeni yayingekude kakhulu naye. Wasethandaza kuNkulunkulu ukuthi uma ukufa sekufikile uzimisele ukunikela ngempilo yakhe ukuze kusinde ingane yakhe. Wabamba ingane eyiqandula ekhala ngesandla esisodwa phezulu kwekhanda lakhe. Kwaza kwaba ukuthi amanzi amboza ekhanda lakhe lonke. Wazama ngako konke kusemandleni ukuthi ayiphakamise ingane phezulu. Nami-ke angazi-ke ukuthi kwaba isikhathi esingakanani. Wama ndawonye lokhu eyibambe kanjalo ingane ngaphezu kwekhanda lakhe. Kwaze kwaba ukuphuma kwemsebe yokusa ikhanyisa ingane. Ukukhala kwengane kona kwadonsa abantu bendawo ukuthi basondele. Bonke abantu babethukile bengakholwa abakubonayo. Umphakathi wayitawula ingane iphephile. Owesifazane yena wamuka nomfula. Okwashiwo indoda yathi owesifazane wayegqokise ukwandlunkulu wasebukhosini. Abashadikazi bacela uku-adoptha lengane bayiqamba ngokuthi uMilo. Isikhathi sahamba uMilo wakhula. Wayehlukile kuntanga yakhe. Wayehlezi ejamele empophomeni. Wayehlezi efisa usuku lapho yokwazi ukukwatela aze afike phezulu empophomeni. Wayenenkolelo yokuthi kunomunye umhlaba ngaphezu kwempophomo. Umama wakhe wazama umsabisa ethi kunemimoya emibi ngaphezu kwempophomo. Ukuthi uma abazali bengekho eqe ayozama ukugibela empophomeni. Wayelokhu ephindelela kwaze kwaba ukuthi ikhono lakhe lokuclimba liyakhula. Isikhathi sahamba and wayesedlulile kwistage se-teenage. Wayeseklamba namatshe ashibilikayo kodwa angapheli amandla.